Ngizoqala ngokubingelela iSouth Africa yonke. Igama nguNtanda Ngubani emculweni ngigcine ngokuthi ngisibongo senyathi inkundla yahlehla ikhona mbhalo. Abanye ngenza ukuthi banesifiso sokwazi ukuthi igama lesibongo senyathi saqhamuka kanjani. Saqhamuka ngokuthi wambheka yathi inyama iyasinda amadoda ngokukhalipha. Base bethi ekhaya-ke nguSiphongo senyathi. So nguSiphongo sabo ukuze wakanyathi inyama yasemadoda. Uqala kwami ngithanda ukucula. Ngaqala ukuthanda ukucula ngisafunda u-3 ngokuba ngakithi namatshanga hamba kude ngale besho bethi ubaba ayishaya intambo manje namina nokuba gcina sekwakheka ngaphakathi kwezinyathelo no bekumele ngilandele iy'nyathelo zikababa ngingabe sengibheke eceleni. Ngase ngiyaqala-ke ngathenga isigingci ngase ngizama-ke ukupatanisa. Ngase ngisizwa nongumfowethu uzinqeze engishingisa inkundleni abaningi. Yena impela owaqalayo wafaka endleleni. Yena ebefakwe uba umncane Mkhathi. Ngalawo maviki lawo kwase kuya ngokuya kagcina sekuzameka ukuthi gcine nami sengikwazi ukudlala. Kwase kufike ngo-2015 sasiqala sahlanganisa umculo esinayo mfowethu okuwama-band la esakhipha khona kwe-CD. Ngokubuka ukuthi nami senginayo ulwazi lokushaya isigingci ngase ngicela umfowethu ukuthi ngicela ake athi ungibeke eceleni ngibe neqembu lami eliseceleni eliwuSiphongo senyathi. Kodwa-ke saphuma kahle esemabhentsheni satholakala khona. Manje ngicela-ke ukuthi ngisaphothe umculo wethu uyatholakala ku-social media ku-DM Sakazi. Uma ngabe uhlala kuSiphongo senyathi uzothola khona. Ngingajabula futhi engakuthokozela uma ngingase ngisikhathi asilutho ngaphandle kwenu bafowethu, kodwa sizoya phambili ngenxa yenu, sizoya phambili ngothando lwenu. Uma ngabe silahlwa yinina angeke sezindaba, kodwa uma sisaphotha yinina sizoya phambili. Ngiyacela kakhulu sisaphothe. Ngiyabonga kakhulu.